Elukuchaza naleli phuzu ngingadluli kakhulu labelungu namaNdiya. Abekho abantu abanenhliziyo embi njengamaNdiya. Abekho abantu abanenzondo njengabelungu. Abekho abantu abanenzondo njengabantu abamnyama ama-Afrika. Yes. Banenzondo yokuthi kunabantu abafika bazothatha izinto zabo la izweni labo. Bona bazi ukuthi elabo babe kwaNkulunkulu kulo. Ngeqiniso kunjalo. Kodwa laba abantu abafika bezontshontsha abafikanga nevangeli bafika neBhayibheli. Yes. Ukuze kwabo neBhayibheli babe phoqelekile ukuthi balilethe. Welcome to another episode yeKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siphinde futhi sibonge sihlangene namhlanje sokhuluma nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Angeke futhi ngize ngimoshe isikhathi angedwa today. Nginesivakashi engena sibona last week. Ngena bona kuyintshumayelo ebekade sina isifundo ebekade sina so last week. So mhlawumbe niyazibuza ukuthi how uyazi besike sambona somewhere ubaba uNtanda ake sithi nathi ukuthola nje just a little bit of information ngaye ke sithi ukumazi ake simamkeleke ekhona kwiKota 2 Media kuleli khaya simbingelele baba uNtanda siyabonga kakhulu ukuthi ube khona phakathi kwethu ake nje ubingelele nje. Ngiyabingelela ke ngibingelela bonke ababukeli. Yes. Nabazalwane bonke emakhaya. Egameni likaJesu. Amen. Amen. Ake nje ngamaboom today ke siqale nje ekuthenini just a little bit ye info ngawe kumuntu ongakwazi. Ngiyazi abanye sebeke bakubona kwamanye ama channel bathola more ngawe but someone khona umuntu oqala nje ukubona la kule channel ukuthi ubani ubaba uNtanda. Istory sakhe ave si interesting. Ubani ubaba uNtanda kahle kahle? Ubaba uNtanda ke uSiphiwe igama wabaNtanda. Usiphiwe noma Siphiwe? Siphiwe. Oh okay, yes. Usiphiwe wakaNtanda. Yes. Ngokuzalwa ngizala lapha endaweni yaseMnambithi. Edolobheni ekuthiwa iLadysmith. Endaweni ekuthiwa kuseZakheni. Section yami ke uE. Oh yes, yes. La ngikhulela khona ke section yami ke kwaE. Kodwa ngokuzalwa ngazalwa le ndaweni ekuthiwa kuseMoba emakhaya. Kodwa ke mase ngiye high school ngayofundela okushini. Oh yes. Yes ngayohlalela okushini. So ke ngwalapha ke kwaE khona ekhaya. Kula ngivela khona. Okay. Uhlangana kanjani nje noNkulunkulu? Angeke ngibe mude lapho but nje uhlangana abantu abaningi bayithi mangabe bexoxa ukuthi bahlangane kanjani noNkulunkulu. Ya usiza story esakho sine weight. Ngisibuza ngamabomu. Esakho sine new weight. Uhlangana kanjani noNkulunkulu? Ngihlangana noJesu ngiphithizela la thanda imali. Yes. Business mali kakhulu yona into eyayikade ibamba impilo yami. Kokuthanda imali ngaze ngafika la ekufundeni ukuthi yonke into ihlanganiswa kanjani ngene entweni zamabhizinisi ngene entweni zamathenda ngizama yonke into nje emhlabeni esheshisa imali so ke uyazi ke makuphithizelwa la kunemali khona kunobugebengu kunokufroda kwenziwa yonke into so ke nami ke ngithola ke sengiboshwa ngikuleyo nto yefraud. Fraud isiyangithatha ke ingithumele ejele ngiyohlala khona. Mangifika ke ejele ngifica ke kushunyelwa lo Jesu ke. Shunyelwa yenye indoda ngelinye ilanga. Angazi noma ngobuye ngiyibone emhlabeni noma sesiyohlangana ezulwini. Yamemezela lo Jesu kodwa kwa nayo isiboshwa ngaleso sikhathi. Nayo yayiboshiwe ngaleso sikhathi. Alright. Kodwa into eyaba neinterest kakhulu kimi ukuthi ngamukela ivangeli kuyena mayelichaza ukuthi yena wayekhulekela abantu ababezoya enkantolo. So ngesikhathi bathandazela abantu babehamba beye enkantolo laba bathandazela uyena bangabuyi. Okay. So engabuyini kwabo kula ngaqala khona ukubona ukuthi hayi lento iyaphila. So mina ngangibatshelile abantu abaningi endlini engangihlala kuyo ukuthi hayi ningabe interested kulento kaNkulunkulu. uNkulunkulu bias. Uyithandela abantu abamhlophe,
akahambi nabantu abamnyama. Ngaleso sikhathi wawuseselapho ukuthi hawo wabamhlophe into njalo. uNkulunkulu wabamhlophe. Yes. Akakwazi uba uNkulunkulu wethu ngendlela esesihlupheke ngakhona nangendlela esihlukunyezwe ngakhona akakwazi kuba uNkulunkulu wethu. Akekho uNkulunkulu esingathi sihlukunyezwa kuthiwa wethu sihlukunyezwa abanye abantu. Wesiphatha beza neBhayibheli ke. Kwakuwesike ngoba ngangibuka leyo nto ngithi hayi mosole iPropaganda lento akekho umuntu ongayiboni ukuthi umuntu angeza neBhayibheli phinde uhlukunyezwe uyena leli Bhayibheli into elikhulumayo akukho ibonayo kuyena. So ke le ndoda mayithandazela ke yenza ke manje ngadobeka ke. Ngahamba ke nami ngayonyonyoba ke ngayobeka izandla ngithi ke ngicela ukuthi inkosi ingenzele umusa ngiphume enkantolo. Ngoba ngangibona ukuthi ngizophuma kodwa ngiqhubeke nempilo ngathi ke mina ngithembisa uNkulunkulu ukuthi mangingaphuma la ngizokholwa kahle mangifika ngaphandle. Ayilento ke yangikhulekela ngivumisa igama lika Jesu ke. Ngivuma igama lika Jesu kwaba uqala ukukholwa kwami kodwa kwase ukuthi nginenkinga ke yokukholwa kwami ngoba la izinto engiyishilo abantu bangibhekile ukuthi akekho uClever ofika ashinto bese yayijika yena abantu balandela emva kwakhe. So mina ngithe uNkulunkulu akekho manje bangithe uNkulunkulu akekho angikwazi ukuthandaza in public. Bona wonke umuntu ufuna ngene empedeni ngigubezele bese ke ngiyathandaza ngoba mina ngithe uNkulunkulu akekho. So mase khona mina ngisakwazi ukutshela labo ukuthi usayikhona uNkulunkulu. Kanti ke mina ngibanje ukuthi ngoba injongo yami isekuphumeni ejele hayi okuningi. So ngihlangana kanjalo ke nevangeli uJesu ongithola ngaleyo ndlela. I'm glad ukuthi uveze indaba yokuthi nawe wawuyilaba abantu abathi sihlupheka kangaka uNkulunkulu ngempela ukhona ngoba abantu abaningi nginokuzwa la uthola ukuthi ama comments ngoba siyaposta phela lapha ko YouTube uthola umunye ubhala icomment yokuthi awu nizositshela ngaloNkulunkulu wenu ngabe nilwela iland ngabe nifunizwe elathathwa yibo laba beza bephethelela iBhayibheli. So nawe ngiyakubona ukuthi kushuthi bowulapho nawe ngaleso sikhathi but ke uNkulunkulu abanendlela yokuthi akuthole. I know siyayibonga nje leyo background leyo ngiyazi ukuthi abafuna ukwazi more lokho siyiphinda khona lama ama channel okwathi ukwavakashela so bangaya kuona bathi kuyobheka more kuona la ekhaya thina ke nje sidle ngento eyodwa nje ukuthi singene nje ezwini sikhulumele ngeBhayibheli sikhulume ngalizwi ngoba inhloso yakho konke ukuthi obukelayo kule channel akwazi ukusizakala kuphi ezwini. Since ke nawe lokhu uhamba naye sonke lesikhathi lokhu uhamba naye uNkulunkulu ukukhulisile and ngiyazi ukuthi today futhi unawo amazwi athile akuphathise wona uNkulunkulu kodwa ke siqhubeka futhi kule topic ya last week. Ngoba bekade sihleli besisonke la nabafundisi namhlanje nginawe nje sizoyixoxa le ndaba ebeyifundwe lapha kuMatthew ku chapter 28. Le ethi nibafundise konke. Enginiyale ngakho. Namhlanje nje hayi sizongena nje kuleyo ndaba leyo izona indaba ezimnandi ke lezi ke. La nje uzoyiqala khona sihambe nayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi siqalile eqaleni sa introduce lento yokuthi lelibandla liyisikole. Njengoba liyisikole ke kunezivumelwano esingene kusona kulesi sikolo singena ngesivumelwano esinguJesu uma umuntu ezoba kuleli bandla kwenzeka lento eMatthew 28 athi uJesu hambani nenze izizwe zonke abafundi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. So lokhu uJesu asiyale ngakho ukuthi bafundiswe ukuthi kuleli bandla lika Jesu kuphilwa kanjani. Now number 1 sicacisile ukuthi inama category impilo yala ekhaya. Inabantu besifazane, inabantu besilisa, inomama, ineintombi, inezinsizwa. So bonke labantu mabefika kulombuso lo bayafundiswa indlela ekuphilwa ngayo, bafundiswa indlela abayiphatha ngayo, bafundiswa indlela abenza ngayo izinto, asenzi njengabanye abantu. Sikuchazele konke. Ngifisa ke singene in details manje kulesi sikolo ukuthi yini efundwayo. Yebo ke sithathe nje ukubili okuthathu. Kodwa ngaphambi kokuba siqale ngicela ke sibuke izwi lenkosi kuGenesis chapter 1. Genesis chapter 1. Siqale kuverse 1. Ukuze indaba yethu izoba kahle ngoba
lesi sivumelwano esisha egazini lika Jesu sisha ngoba uNkulunkulu esirenewile yena. Yes. Sasikhona eqaleni. Lithi ke eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Alithi uNkulunkulu wayengazi ukuthi uhlala phi ngaphambi kwalokho. Lithi wadala eqaleni nje into aqala ngayo kuyidala. Wadala. Yebo, esedala. Kade evele khona yena. Yes. Kwase kusho ukuthi manje useyadala manje. Awuzwaki. Wadala ke uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. iBhayibheli lithi umhlaba wawuyihlane esewudalile ke wavane waba yihlane nje umhlaba elingenalutho kwakungubumnyama phezukotwa kepha umoya kaNkuluNkulu wehla wenyuka phezukwamanzi. Yes. Uma uNkulunkulu esewudalile esedala izulu nomhlaba kwakunamanzi umoya wakhe uhamba lapho nje phezukwamanzi ingekho indawo nje surface la uNkulunkulu ekwazi ukuhlala khona noma enomhlabathi owomile kwakwamanzi wodwa. Yes. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona ukukhanya. Yes. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle uNkulunkulu wathi wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Wabiza ukukhanya ngokuthi imini ubumnyama wabiza ngokuthi ubusuku. Kwaba kunguhlwa kwaba usuku lesikhombisa usuku lokuqala. uNkulunkulu wathi makube khona umkhathi phakathi kwamanzi wahlukaniswe amanzi namanzi. uNkulunkulu wathi akube khona umkhathi wahlukanisa amanzi namanzi aseqoqelana ndawonye amanzi azoshiya indawo eyomile. Yes. uNkulunkulu wenza umkhathi wahlukanisa amanzi. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Kusho ukuthi amanzi ayahamba azayofika phezulu. uNkulunkulu wahlukanisa ke manje kwaba khona umkhathi kwase kuba khona umhlaba. Amanzi ahlala phansi. Wasethi ke izulu leliyana. Yebo. Njengoba abantu bethe ezulwini kuphi sisho lento eshiwo iBhayibheli ukuthi wathi kusezulwini lephezulu. Okay. Yes. Kwaba kanjalo. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Kwaba ngukuhlwa kwaba usuku lwesibili. uNkulunkulu wathi amanzi aphansi kwezulu mawaqoqeke ndawonye kubonakala umhlabathi omleyo kwaba njalo. uNkulunkulu wathi amanzi awaqoqane kube nomhlabathi omile. Uqala kwalesi sivumelwano sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveza utshani nemifino ethela izimbewu nemithi ezithelo ethela izithelo ngezinhlobo zayo ekuyimbewu yayo emhlabeni kwaba njalo. Manje ke uma lesi sivumelano uNkulunkulu esesenzile waseke esedala umuntu egcineni wambeka phezulu kwalezi zinto. Kukhona into yokuqala engiyilandela kwakungakaze kube khona umuntu. Njoba umuntu engakaze abe khona kwakungakaze kuhlatshelwe idlozi nangolodwa usuku. Awuzwake? Lalingakaze nje lihlatshelwe idlozi lalingakaze futhi lize libe khona idlozi. Yes. uNkulunkulu udala umzulu nomhlaba nje ubeka umuntu la uthi akabusa umbeka ensimini yaseEdeni. Awukho umsebenzi wamadlozi wakwenziwa uAdam esembekela ensimini yaseEdeni. So uma umuntu ekhuluma ngedlozi ukhuluma ngento entsha. Koso Adam akayazi uAdam leyo and ukhokho wethu. Yes. Khokho wethu umncwabo akakazi uAdam awubone. Wawuzoqala umncwabo ukuwubona emva kokuphambana noNkulunkulu. Umncwabo uyiresult yokuphambana noNkulunkulu. Awuyona into evela kuNkulunkulu. Wayethe uNkulunkulu udala umuntu onjengaye ngoba yena kafi. Wambeka ensimini yaseEdeni. Uma bebeka uNkulunkulu wabona uAdam iBhayibheli mawulifunda kahle wahlala iminyaka uAdam ensimini yaseEdeni engaqoki. Nakho engena impahla zokugqoka ingekho ifeme ethunga ingubo ingekho indawo la ayina khona impahla zokugqoka eziphilela nje nezulu wahlala uAdam iminyaka lingani lalingakaze line izulu wayeyiphilela nje ehlala ehlahleni edla ephumula. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu njalo ukuphola kwelanga wayefika ezoxoxa noAdam. Kusho ukuthi mabexoxa uNkulunkulu noAdam yayingekho into ebahlukanisayo njengoba thina simthandaza sivala amehlo singamboni noma sivula amehlo sithandaza singamboni. Adam wayefika uNkulunkulu baxoxe kuthiwa maliphola nje ilanga babefika baxoxe ahamba uNkulunkulu abuyele ezulwini ngoba izulu walenza laba isihlalo sokuhlala yena. Kwase kuthi umhlaba waba isenabelo seinyawo zakhe. Njalo ingakho uNkulunkulu okwazi ukungena emotweni avulela isivalo
mncane kakhulu lo uNkulunkulu asikwazi ukumkhonza ngoba ulingana isithe emoto mncane kabi lo uNkulunkulu manje iBhayibheli lithi umhlaba uma likhuluma ngomhlaba likhuluma ngeSouth Africa alikhuluma ngeAfrica likhuluma ngomhlaba wonke lithi uyisenabelo seinyawo shuthi inyawo zalowo muntu awuzazi ingakanani uma senezenabela emhlabeni wonke bese kuthi izulu libe isihlalo uhlala phezukwalo ngesikhathi edala izulu uNkulunkulu wayengadala indawo azongena phakathi kuyona ngoba akukho la engangena khona wadala izulu laba isihlalo uhlala phezukwalo so ke baphila ke noAdam bephila leyo mpilo engaqoki uAdamu engahlabeli madlozi engapheki ipapa edla nje lapha ya lithi iBhayibheli emva kwesikhathi eside ehlele yedwa uNkulunkulu into ayidiscover kuyena ukuthi kunemfene la aseyidalile uNkulunkulu wazisa kuAdamu wazetha amagama wathi imfene inkomo imbuzi lezo zinto azethwanga uNkulunkulu kumele sikulungise lisho njalo izwi azethwanga uNkulunkulu zethwa uAdamu wathi wena igama lakho imfene yingakho mase bebiza umuntu ngemfene bathuka uNkulunkulu ngoba umuntu akasiyimfene akayona imfene umuntu owathi imfene le so zonke lezi zinto ayidala kuNkulunkulu wayibeka la wasezetha kuAdam mayeseqedile uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayecabanga ukuthi uzomthola umuntu ozofana naye la wathola ukuthi nesisodwa isilwana asikho esifana naye isizathu ukuthi uNkulunkulu akayibumbanga izilwane zangayibumbi wathi makube makuvele ilwane and zavela zangayibumbi kodwa makuza kumuntu wambumba wasethi wenza umuntu onjengaye so kuAdam esikhathi ehlene ilwane wayebuka uNkulunkulu ukuthi kukhona yini okufana noAdam la kwatholakala ukuthi ubunjiwe uAdam laba kukhulunyiwe nje kwathiwa ababe khona so into ezingafani wasebona uNkulunkulu ukuthi lo muntu unesizungu noma eseyitshelile imfene ziyodlala lapha inguluba ziyele kodwa inkingi unesizungu akayithola into enjengaye lesithi iBhayibheli uNkulunkulu wamlalisa mayesemlalisile wakhipha ubambo kuye washoda ngeimbambo wathatha olodwa wahamba wayolibumba khumbula uNkulunkulu ukuthi mhla kuAdam waqeda ngokwakho umuntu akakwazi uqala phansi aphinda akhanda omunye umuntu lo wesibili uzobe engasafani naye ingakho amkhipha kulo izathu ukuthi kumele babe into eyodwa bafane naye so umuntu ongafana noNkulunkulu angaphuma kuphela kulomuntu lo owenziwe uNkulunkulu so uma engakhanda wesibili uyobe senabantu ababili uNkulunkulu khona ofana naye khona nomunye naye ocabanga ukuthi ufana noNkulunkulu so ingakho decide ukuthi ukuze abe yedwa umuntu amakhili akamkhiphe la kuye bese emnika yena ukuthi ngikwakhela umuntu ofana nawe ngawe wasemletha ingakho Adam efika uEva ethi lo uyithambo lamathambami ngoba ukhishwe la kuye bevela kuNkulunkulu bobabili so ke ingekho iargument ingekho ensimini eseyidini Adam uyaqala nje uyalida njengomuntu ade vele khona uthi lalela kuthe uNkulunkulu kimi hayi kwena ngingadli lapha emthini loya nawe ngiyakuyala njengoba kuyalwe emini ukuthi ngingadli ungadli uthe sofa nokufa uma sike sadla ukulungisa le ndaba isex ivela kuNkulunkulu ayiveli kuSathane and isemthethweni kaNkulunkulu mele ibe khona kubantu abaganene ngoba ivela kuNkulunkulu abantu ke bathi uAdam walala noEva ilapho ke kwavuleka amehlo cha iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma noAdam yedwa ukuthi angadli engakabikho uEva uAdam utshela umuntu into yatshelwe yona yedwa uma balalana kwakuyikuphi ke wayelalane nobani before engakafiki wayethe uNkulunkulu angalalani nobani so zamlungisa lesithombe ukuthi akho sex lapha khulunywa nje ngokudla kusho ukuthi kwakukudla kwakusihlahla ngempela mase kubuya kule ndaba yesex ingena after ayiqali la bahlala ke inyoka lithi iBhayibheli abantu bekhona abangayazi ukuthi twinsindiso yalungiswa emaphakadeni before umhlaba usekelwe before kwenza umhlaba insindiso yayisilungisiwe emazulwini uSathane wayesevele hlabelele uNkulunkulu ewumdumisi esewulucifer wona abantu bengakabekwe emhlabeni waxoshwa wezemhlabeni kwacaca ukuthi mayefika la usedukile manje ufuna abantu azobadukisa watholakala ukuthi umuntu okhulume noNkulunkulu la uAdam
Eva kakhulumanga noNkulunkulu uzwe ngendoda yakhe. Yes. Uma seya kuyena uyamtshela uthi hey uNkulunkulu umaya ethi ningadli la usaba uthi nizohlakanipha nje ngaye. Enikhumbula ukuthi uSathane lithi iBhayibheli mayeshawe exoshwe ezulwini waphucwa yonke into. Wathathelwa igama elithi uLosifa, wathathelwa ukuhlabelela, waphucwa yonke into ama instrument ayekhala kuye. Wafika la engenalutho. Usathi ke ngoba vele ubekelwe isihogo yena ukuthi uzoyolahlwa. Kanye nengelo sezimlalelile. iBhayibheli lithi wabe seza ke sengena enyokeni yakhuluma nowesifazana yodwa thina sihlala la ensimini esedini asikaze sibone umuntu ofile lana dlana wena lapha ngeke uzufe wadla kuEva uthe sedlile weza kuAdam wathi sengidlile dlana nawe lithi iBhayibheli kulelo langa akwahamba khona inkazimulo kaNkuluNkulu bazibona ke benqunu for a first time. Yini yadala bayibone benqunu ngoba bebevele benqunu. Akekho umuntu ongathi egeze esemanzini enqunu uma esephuze ijuice ethize ayibone senqunu. Into engekho leyo. Ayenzeki into enjalo. Labantu banqunu kodwa sebeyibona banqunu. Yes. Olelo ngibebenqunu bengayiboni. Kwathuthi inkazimulo kaNkuluNkulu leyo ababeyigqokile. That is why uNkulunkulu imbuzo oqala nje mayefika akabuza ukuthi weAdamu nizophuma yini uthi Adamu kuphi ngoba bajwayele ukuhlangana laphansi kwezihlahla namhlanje akekho phansi kwezihlahla qasile nakho uthi inkosi ngesabile Nkosi ukuba phambi kwakho wabuza umbuzo uNkulunkulu wathi udlile yini. Yes, that was the day abantu behlukana ke noNkulunkulu bahlukana ngalelo langa. Yonke ke lenye yenzakalayo yokuganga kwabelungu nobani berobha abanye kwaqala ngalelo langa umuntu mhla ehlubuka uNkulunkulu indoda ihlubuka uNkulunkulu bahlukana noNkulunkulu ngalelo langa. Kwangena ke yonke into. Uma ngingena ukugqoka lithi iBhayibheli bafika sebeyibhinqe ngamahlamvu. Awucabangeke amahlamvu mawagqoka ekseni kusabanda shisa ilanga mina yoma. Shiswa ilanga kumele uyogawula amanye umbathe. Wabona uNkulunkulu ukuthi buka lela abantu bami ngibatshele kahle ngathi bangadli ngeke babonke banqunu bazowembatha inkazimulo mase kusuka inkazimulo sebefuna ukugqoka uNkulunkulu waqala kwabulala isilwane ngalolu langa wathi ngcono ngibakhandela iJewish strong babakhandela ileda baqoka yona. Leyo fomu ke uNkulunkulu ayenza wathi mayeseqeda wabaxosha ensimini yaseyidini wathi abantu abaphambana nami abahlali la. Futhi number 1 kwamonango Eva kwakona uAdam. Wathi wena ngoba uyalalela bungilalela mina awusezi ukungilalela ngoba usulalela umkakho angabe ngimxosha yedwa mlandele hamba naye umkakho njengoba phuma kuwe ngeke ahambe yedwa hambani nobabili balandelana. Lithi iBhayibheli wasebeka ingelosi ukuthi ayigade bangaphinde bangene ensimini yaseyidini. Ngilanda ukuthi lento esibhekene nayo yokuthi bafundiswe babuyiselwe uNkulunkulu isizathu yini. Ingoba bahlubuka uNkulunkulu mhla kuzala ukhokho wabo. Ukhokho njengoba ukhokho wethu ona saphuma naye ngembewu. Nathi satholakala sonile. Satholakala ke sonke sonile kanjalo. Lapho ke avuma khona uNkulunkulu ke wathi ke Adam zalanani nande manje. Nigcwalisa umhlaba lo nunqobe nubuse. Kwase kuzalwa abantu bazalwa kuphi bazalwa bexoshiwe. Abazalelwe ensimini yaseyidini. Bazalwa ngaphandle. Baxoshwa le ngaphandle. Wasebeka uNkulunkulu wathi sewuyosebenza manje ubudla mahala lapha. Sewuyosebenza kanzima ukuze udle uzubuyele emhlabathini. Yonke lento kaNkulunkulu isiqala ke manje ngendlela enye ayiseyona le uNkulunkulu ayimisile. Kwase ukuthi ke yini into uNkulunkulu acuphe ngayo ucuphe ngensindiso ngoba yayenziwe emaphakadeni yona. Ukuthi noma bona kodwa ukhona umuntu ozobabuyisa. Umuye encwadini eZakha chapter 16 kuneverse lapha engicela silibuke ngoba lo lidaba ngifuna sililungise lesifundo ukuthi lokhu kufunda kwenzelwani. Zakha chapter 8 I think chapter 8 verse 16. Yes, chapter 8. Ngiyiphethe ngesilungu ke la kimi. Cela ukuyifunda ngesizulu. Yes. Izikhulu zibusa ngami
namakhosana bonke abehluleli bomhlaba. Ngiyathanda abangithandayo, abangifunayo bayangifumana. Oh yes. Ingcebo nodumo kukimi. Ukunotho okumiyo nokulunga. Isithelo sami sinhle kunegolide, kunenzuzo yami kunesiliva elikhethekileyo. Yes. Ngiyahamba endleleni yokulunga phakathi kwemikhondo yokwahlulela. Ukuze ngenza abangithandayo badla ifa lemfuyo, ngigcwalisa izindlu zabo ngengcebo. uJehova na indawana engifuna siqale kuyo. uJehova wangidala ngingukuqala kwendlela yakhe. Nangoke lo muntu ongale owalungiselelwa insindiso. Wangidala ngingukuqala kwendlela yakhe ngaphambi kwemisebenzi yasemandulo. Engakenzi lutho uNkulunkulu, engakawudala umhlaba, engakenzi lutho. Lo muntu wayesemdalile sekhona. Uthi mina ngaqala uNkulunkulu imisebenzi yasemandulo engakayenzi ngase ngikhona. Ngoba ezolungiselela lo yamonakala ukuthi mawufika bathola umuntu ozobabuyisela uNkulunkulu. Oh yes, yes, yes. Asiqhubeke kuzozo. Verse number 23 angithi. 23 yes. Ngamiswa kwaphakade kwasekuqaleni umhlaba ungakabibikho. Lo muntu umiswa nje ngithi umhlaba ukabibike emaphakadeni. Uyamiswa lithiwa nangu umuntu ozosindisa abantu. Awuzwaki. Zingakasekelwe izintaba namagquma engakabikho engakazalwa. Engakawenza umhlaba namasimu, engakenza uNkulunkulu umhlaba ngisho namasimu. Lo muntu wayesevele sekhona elungiselela insindiso. Yes. Nokuqala kothululezo ungakabikho ngisho umhlabathi. Engakalungiseli ekulungiseni kwakhe izulu ngangikhona. Uthi ngesikhathi eseqala kenza izulu nomhlaba wayelapho yena enaye. Awuzwaki. Nasekudwebeni kwakhe umkhathi ebusweni bodwa. Ngesikhathi uNkulunkulu edweba imephu yomhlaba, uthi yena wayelapho. Lapha enza ukuba isibhakabhaka ezulwini siqine nemithombo yodwa iphuphume ngamandla. Emisela ulwandle umngcele ukuze amanzi angeqi izwi lakhe. Nalapha emisela izisekelo zomhlaba khona nganginaye ngiyingcwethi yomsebenzi yentokozo yakhe. Hey man. Uma sikhuluma ke ngomuntu owalungisela insindiso nangu. Yebo nangu owalungiswa nje umhlaba ungakabikho elungisela insindiso. Yena ke lo muntu esikhuluma ngayo. Okuhambe kwahamba kwadinga igama lakhe elicace ukuthi ubani. uJesu lesikhuluma ngayo ngoba lana bengaveziwe igama. Ngoba uIsaya mayesemchaza ethi ngayibona indodana kaNkuluNkulu yomuntu ophilayo ibanjwa uyena hayi abaJuda. Hayi abaJuda eyibamba yena eyibethele ethi ngayibona yayilenga njengemvu yakuthula phambi kwabagundi ayizange isho lutho ethi eyibethele izono zabo uthi yayigcwele amahlaza emzimbeni igcwele izono zabantu. Ilapho ke sembethela uJesu hayi ebethelwa abaJuda. abaJuda benza into eyenziwa uNkulunkulu ayivela ilungisiwe emaphakadeni ukuthi uzobethelela izono. Ngoba uNkulunkulu wayazi kohamba kube nje. Kuzodingeka umuntu ozobahlenga laba bayinhlabathi labantu. Njoba beyinhlabathi badinga ukuthi bahlengwe ngoba inhlabathi ibuyibhicike. Yebo. So ngilanda ukuthi yini sibe nalesi sikolo. Lesikolo silungisa lo monakalo lo wenzeke ensimini yaseYidini. Ngoba bonke abantu bazalwa lapha. Uzubonke ngempela lo monakalo wenzeka. Khayina wayengakazi azabe neFM yokukhanda immese. Kodwa mhla ezobulala umfowabo wa prepare nje special enkemba ukuthi abulala umfowabo embulalela ukuthi unikelile. Lento enziwa abazalwane namhlanje uma wena unikela kahle wenza kahle phambi kwaNkulunkulu uyazondwa nje ukuthi mawuthi uyabuza ukuthi ngenzeni. Ungenzanga lutho. Just nje ukuthi nje wenza umsebenzi omuhle. Kuthi uyayiphakamisa ufuna ukubukwa. Kanti abazenzi ilo yakhokho wethu. Insila yakhe le yokubulala isaqhubeka manje umuntu ozohlenga lezo zinto yilo wamiswe emaphakadeni. Ingakho ke kuqalwa lesi sikolo silungisa leyo nto. Ngicela siye kumaHebheru ukuze ke sichaze izinto kahle ngokwizwi. Hebrew chapter 8 verse 7. Chapter 8 verse 7. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki bekungayi kufunwa indawo yesibili. Le ndawo esingena kuyo yesikolo athi uJesu hambani nenze izizwa zonke abafundi bami nibafundisa ukugcina isivumelano esisha. Ngoba sasoleka lesokuqala abasiphula ensimini yaseYidini ngokudla kuthiwe bangadli sabe sesiyonakala. Sase singena ke kwesisha manje lesi
ngokuba lapho ebasolayo uthi kubo bhekani izinsuku ziyeza isho inkosi lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda kungenjengezivumelwano engasenza nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe ngokuba abahlalanga ezivumelwaneni sami. So isivumelwano senziwa ngoba kukhona besikhona kodwa singalunganga. Besiyana basibreak ansimene sedini ngoba badla kuthiwe bangadli. So kwase kufanele kumiswe sishaka. Lesi sishaka ke manje sasingena ngani ke manje ngegazi. Yebo. Lika Jesu. Yingakho uJesu yolenga kuze singene. Uma umuntu esengena sekumele afundiswe ukuthi nhloboni yempilo ephilwa kulesi sivumelwano esisha. Oh yeah. Qala lapho ke indaba. Fishane kakhulu ke indaba yethu ke mase ngena ngaphakathi ke. Sasingena manje sivumelana esisha, sasingaphakathi manje. Yes. Babehamba ngqunu, uNkulunkulu wabambathisa. Selokhu uNkulunkulu abambathisa abantu baphoqelekile ukugqoka. Bangahambi inqunu. Bahamba inqunu. Ngiyayithanda le. Asinayo umuntu oveza inkaba. Ngiyayithanda. Bayagqoka isketi la sibona inkaba. Oh yes. Asinayo umuntu osifazana othi egqokile kumele sibone underwear. Ngoba lelo lungelo babelinikiwe ensimini esedini bahambe enqunu bembethe nje inkazimulo yodwa bamphoqa bona uNkulunkulu bacela ukugqoka. So njoba banikezwe ingubo akekho umuntu obuyele esivumelwaneni lesesisha ofuna ukubuyela kuNkulunkulu ongezukugqoka kuyagqokwa. Impoqo leyo asiceli kumuntu kulesi sikolo lesakhabo Jesu kuleli ibandla lakhabo Jesu asiceli kumuntu. Uma umuntu ezongena kuleli bandla lakhabo Jesu uyaphoqeleka ukuthi agqoke into yokuqala. Yiko ngishilo ngathi onondindwa nezingubo zabo bavumelekile ukuza. Namasela la ekhaya avumelekile ukuza nabathakathi nako konke. Kodwa masebela kulesi sikolo toqala nje siqala sicheck ugqoka. Ngoba uNkulunkulu wabagqokisa becele bona kuyimpoqo ukuthi bagqoke. Okwesibili la ekhaya sinezinto esingazenzi. Awuyithatha into yomuntu ongayinikwanga. Kuphela kulesi sikolo. Kuleli bandla ngithi kangichaza ngithi kuleli bandla. Makhulunywa ngebandla likaKristu amasela wekho. Ayalethwa amasela azoguquka. Uma seguqukile abuyisela into zabantu yikho mawuphenduka ima singamthola umnikazi siyayishisa. Siyayishisa izinto oyithathela umuntu ngoba simthola umnikazi wazo. Uma simthola siyahamba sikuphelezela uyophenduka uyoxolisa ukuthi wamthathela into yakhe. Enjalo mkhuba wakulesi sikole leli bandla. Leli bandla uma wakwalala nengane yomuntu uyirobhile wayiqambela amanga wathi uyayithanda udinga uhamba uyoyitshela mase ufike kuleli bandla ukuthi ngizoxolisa ukuthi ngayuza umzimba wakho ngaqamba amanga ngathi ngiyakuthanda ngeke ngize ngikushade. Ngiyoxolisa. Uma wazalisa umuntu usukuleli bandla leli uphuma ezweni uza la ekhaya uyayondla ingane yomuntu awubali. Unoma ngabe nanintshontshelana umzimba naningathandani kwavela ingane uyayondla ingane leyo. Mkhuba ke wala. Kuleli bandla asidazi inkani. Asiyilula kuleli bandla. Leli bandla kukho ukuphikisana sisebenza indaba yokuthi unama right. Lani ilungelo esinalo uKristu kuphela. Sifunda kuye. Uma ufuna ukujoin ipolitiki la ekhaya sikuvimbile kodwa ngathi ngeke ukwazi ukuhlala ngoba ipolitiki inamalungelo. I-Women's League yonke noma yenkatha noma ye-ANC noma ye-DA noma yani ilwela amalungelo abafazi. I-Youth League ilwela amalungelo abantu abasha kuwo wonke amaqembu. Bese kuthi i-mother board le ephathwa obaba laba abajwayele uku-abuse abantu. Sinayo la ekhaya. Ngoba umsebenzi wayo ucindezela abantu abathize. La ekhaya kuhanjwa nje ngenkambiso kaJesu kuphela. Inkambiso kaJesu ithi ubaba, umama, umntwana la ekhaya. Futhi la ekhaya sinegender. Phela kwebandla elinobulili. Inkonkona simelene nazo, ama-gay nama-lesbian simelene nawo, kodwa wekho kuleli bandla leli.
Yes. Uma uyinkonkoni uza kuleli bandla sikutshengisa izwi elithi lo moya obunkonkoni awusebenzi la ekhaya. Yes. Then sikufake endaweni right ukuthi kule angicacisa ukuthi kuleli bandla kuphela lika Jesu. Hayi kwamanye asinankinga kwamanye kodwa kwelika Jesu lezi zinto asinazo. Yeah. Kuleli bandla akekho umlungu. Sinayo umlungu. Asinayo umuntu omnyama kuleli bandla. Kodwa emabandleni obandlulula afika nabelungu bekhanda ukusonta. Yes. Ikhona lento ekuthiwa umlungu. Ngenhlanhla mawusonta nabelungu kuba nesithi abelungu baze bagonane namakhosikazi nezingane babhalo 4. Nina nihlala emva kwabo. Yes. Futhi makuzodla umthandeleke esontweni umlungu yabafunza belungu. Kodwa mawumnyama akakufunza ukunika esandleni. Ngoba umnyama ufani naye. Kodwa la ebandleni sizidalwe ezintsha ngoba lithi iBhayibheli okudala kudlulile kuvela okuhle sizidalwe ezintsha. Lana sinayo umlungu. Yebo, isinto eyodwa. Sinto nje eyodwa. Kuleli bandla alikho iphoyisa. Asinawo amanesi ngichazele naphambili ukuthi asinayo umuntu oyinesi sinabantu abasebenza. Yes. Embuthweni wamaphoyisa, embuthweni wezempilo, asinalo kodwa inesi. Yikho masikhuluma ngokuzokorobha endlini yokukhonzela, sikufonela noma uyinesi. Sikutshela ukuthi bophatha imopo uzokorobha. Yes. Uma kuzopaka izitulo noma ummeli wena ophethe amajaji enkantolo, uma umuntu omusha nje la oyijaji, siyakutshela ukuthi kufuna enkonzweni yabantu abasha uzohlabelela noma wena umsebenzi wakho uzoba iashume lapha eminyango wemukela abangenayo. Uyijaji usebenza njengejaji enkantolo hayi la. Sinabo abantu abanjalo. Kusetshenzwa kanjalo ke kuleli bandla. Yes. Kuleli bandla asinawo amalungelo abantu. Asibhali constitution sebenza ngeconstitution eyodwa yile izwi ithi abantwana bahlonipha abazali ngokuba kuzokwanda izinsuku zibeningi mabehlonipha abazali alishonga ukuthi benze okunye bese kuthi Timothy chapter 5 lithi bajwayele ukunakekela abazali laba abasebenzayo babuyisele okuhle okufanele kubazali babo elukuchazana leliphuzu ngingadluli kakhulu labelungu namandiya. Abekho abantu abanenhliziyo embi njengamandiya. Abekho abantu abanenzondo njengabelungu. Abekho abantu abanenzondo njengabantu abamnyama ama-Afrika. Banenzondo yokuthi kunabantu abafika bazothatha izinto zabo la izweni labo. Bona bazi ukuthi elabo babe kwaNkulunkulu kulo. Ngeqiniso kunjalo. Kodwa labo abantu abafika bezontshontsha abafikanga nevangeli bafika neBhayibheli. Ukuze kwabo neBhayibheli babephoqelekile ukuthi balilethe ngoba lo wayebaqhuba ukuthi balilethe babengayenzi intando yakhe. Namanje abakayenzi. Leli verse lithi ungayithatha into umuntu ungayinikwanga namanje lisekhona namanje yebo. Futhi lokho bazokugwetshelwa. Bazokulahlelwa noma bangaba nezimoto bayiona umhlaba benze yonke into kodwa ngeke babe sembusweni kaNkuluNkulu ngoba baphambene nezwi likaNkuluNkulu. Noma bangaona amakhampani abhala lona iBhayibheli babhala isigwebo sabo. Lento abayibhala isigwebo sabo abazogwetshwa ngaso. So ke yileyo ndaba efanele icace ukuthi leli bandla sinayo impela umlungu. Akekho nje umuntu esimbeka phambili sithi hayi kufika belungu namhlanje wonke umntwana kaNkuluNkulu. Ingakho makuya ngokusonta amasonto abelungu ewodwa ngoba ubandlululo. Ingakho abantu abamnyama ewodwa ngoba ubandlululo nawo amandiya ngokunjalo. Kodwa ebandleni lika Jesu sikhonza sonke ngendlela efanayo. La kuleli bandla edwa inzipho. Ngoba simthuka uNkulunkulu sithi wasinike inzipho ezimbi. Asiyushintsha umbala. Kodwa kuleli bandla kuphela lika Jesu la kungenziwa khona lokho. Kodwa emabandleni amanye engawazi ukuthi awobani kenziwa. Asishintsha inwele. Sidaya inwele zibe bovu. Asixhuma inwele zibe zinde ulungisa lezi ezakho bemhle ngazo ngoba izona. Ezulwini kwi-record book kaNkuluNkulu amandiya ayaziwa ukuthi mangaki isibalo sawo. Azelwe namhlanje ayaziwa amandiya. Nazalwa izolo nakade azalwa nafila ayaziwa ukuthi mangaki. Injalo. Nabelungu ngokunjalo bayaziwa kwi-record book kaNkuluNkulu bangaki nabantu abamnyama. Kodwa uma singcwaba umuntu la
okade efaka inwele Yeah. akalona indiya akayena umuntu omnyama akayena umlungu Yeah. ilulwane Ey madoda. phambi kaNkulunkulu akaziwa yingakho iBhayibheli lithi kukhona abantu abafika athi inkosi anginazi benzi bokubi ngidala umuntu omnyama niyamshintsha nina ngidala umuntu onenwele eziscripoto nina nithi wrong ngizomedela ezinye phezulu loyo muntu unecala Hey man. ngokwalesi sikolo noma ngokwaleli bandla lakhabo Jesu asinayo umuntu onjalo Yeah. kodwa ngokwamanye amabandla ziyafakwa inwele ekhanda kodwa kwaleli bandla ayifakwa ngoba simthuka uNkulunkulu sithi wawusenzelani sibe mnyama kube wenza belungu bodwa Hey man. Hey. kuleli bandla asigundi la emasayidini sishiye lokho kuthiwa ifish tail phezulu ngoba sikwazi ukuthi sithi uNkulunkulu wayesenzelani saba nezinwele la emasayidini into esinelungelo layo ngokweBhayibheli ukugunda sinelungelo elibhaliwe ukuthi sinelungelo lokugunda inwele sisuse zonke asinalo ilungelo lokuyishiya la sisuse phezulu asiyibhali futhi emzimbeni asiwenza ama-tattoo Yeah. ngoba ukuyibhala umzimba kuyisono lithi iBhayibheli kwenzelwa abafileyo kuphela abangcwele bakaNkulunkulu abakwenzi lokho asihambi inyanga Yeah. ngoba uNkulunkulu ensimini eseyideni mayedala kwakumele adale nenyanga ezolapho uAdam Oh yes. asithwali kuleli bandla ngemithi imithi siyadla kuyo Yes. siphinde siyophola ngaphansi kwayo makunelanga eyaloko siyakhe izindlu ngayo Yeah. senza yonke into kodwa thina siyidli ingenxa ukuthi uNkulunkulu wamisa lokho Yes. bese kuthi okunye kuleli bandla okungekho asiswenki akuswenkwa kuleli bandla ayikho competition yokugqoka Okay. kuleli bandla sithenga impahla ezisilinganayo ukuthi siyikhokhele Okay. asifake ekweletini zempahla zokubukwa abantu Oh, sithenga impahla zokugqoka swenki uchaza ukuthi awenzeli ukubukwa. cha asenzele Okay. ukubukwa sigqoka nje impahla efanele ukuthi sigqoke enhle eclean Okay. sibukeke nje siclean yilokho kubalekile Yeah. uma unesiketi sakaphepha uyasigqoka kuleli bandla uma kuleli bandla unesiketi sase Truworths amandla akhe ephinyelele Truworths uyasigqoka Oh yes. uma la uthenga isudi lapha edolobheni kulabantu abadayisa emgwaqweni uyayigqoka Yes. azikho izitule ezibekela abantu abanamasudi ase Truworths la ekhaya asinabo abantu abagqoka ebotiko ababekelwe izihlalo zabo bodwa Yes. sigqoka ngokufana Oh yes. okunye la ekhaya azikho izituro zabefundisi asinazo Yeah. lana nje sihlala ngokuxubana amadoda emadodeni abesifazane kwabesifazane asinazo izitulo Yeah. kodwa zikhona kwamanye amabandla engawazi ukuthi akabani kodwa leli lika Jesu Yes, azikho ayikho izitulo yonke zabefundisi so sihlala nje ezitulweni ngokufana kodwa siyakuhlonipha ukuba nenkonzo yokusihola emiswe uJesu lokho ke sikuhlonipha ngokuphelele Yes. kodwa azikho izitulo ezispecial ekuthiwa nje lezi ithengelwe opastor osofa Yeah. ngenhlanhla uJesu akabakhandanga abefundisi baba nezinqe ezincane babona ukuthi ziyabalimaza izitulo kumele bathole osofa Osofa bona. bafana nje nabantu bonke namakhosikazi abo abantu Yebo. yebo cabanga ukuthi indaba yami ilapho ngaphandle makukhona ke ofuna ukueda ke Nciko Hayi cha kuzwakele kakhulu uthathe mani izinto ezitha zibe ziningi but zonke ngiyabelieve mina ukuthi ibalekile inhloso kaNkuluNkulu uyayiyodwa mangabe sidala especially ake ngithathe thina abantu abamnyama yes wadala umuntu omnyama wathi umuhle Yeah. unjengobunje I think iyo leyo ofuna ukuyiveza Yebo. ukuthi umuhle unjengobunjala udingi nokuthi uzu add something enye ngaphezulu and futhi ukwaveza eqaleni lapho kwaveza indaba yokuthi asinamadlozi thina Yebo. uma ngabe kuukuthi kuthiwa sinamadlozi asiqali kuAdam Yebo. mabe kuthiwa sinamadlozi kusho ukuthi idlozi uNkulunkulu yebo okungcono singathi singathi kukhona elinye idlozi ngoba kube bekukhona okufanele asikhulumele noAdam kokukhona okufanele amkhulumele Yebo. bese kuba uNkulunkulu kodwa sithola uNkulunkulu ezela nje kuAdam ezozikhulumela naye noAdam lokhu ke namanje njengoba nje ukhuluma ukuthi kulesi sikole ile ezofundiswa kulesi sikole ukuthi mawusukulesi sikole sikaKristu kahlahle lesi sikole umbuso kaNkulunkulu Yebo. mawususembusweni ukhuluma naye direct yebo
akusena mediator ewumuntu, instead there's only one mediator elithi iBhayibheli nguJesu Kristu. Shuthi sesiya direct kuyena manje indlela ikhethini ladabuka phakathi, indlela yavulwa ukuthi naye futhi akwazi ukuyiphendulela. Kodwa umuntu osahlele ebumnyameni ongekho kulesi sikole usacabanga ukuthi kusafanele ahambe vaya igazi lezilwane ezithile nezinkukhu namadlozi nakho konke lokho. Hey uthajile manje kwakuningi, but ngiyabelieve ukuthi kubaluleke konke ngendlela esimangaliso. Uzothi omunye but hey ngizwe konke kodwa manje leyo gunde emasayidini ayithi phela manje mfundisi suke sesenza ukuthi siyabona sibukeke man yabona nje sithi ukuthi nje ukubuza yeah uma ungalala la kwakho kwaShabangu ulala izingane zakho zimnyama njengawe yes uthi uyavuka ekseni lezi ezinye zibrown njengaloku abagcoba ebusweni lokhu kuthiwa yini lokhu abakhrimayo makeup yes uvuke nje imakeup ayigcobile inayo permanent emzimbeni makeup uvuke inzipho zingaka ekseni uvuke nje inenzipho naye ayixhumanga kusanje seyinazo inzipho uvuke lo mfana inezinyo legolide la hayi beyifakile isinalo kusanje ekseni lenye kusina amacici angaphuma endlebeni aqhothozwe ebusuku bese manivuka nibingelela lekuseni lenye intombazana inenwele ezinde ungenze njani? Ngiyoqwaya impela ngothuka kakhulu. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu kunjani kuyena mayebuka? Oh hey. Egcinizo wayichaza nganye indlela. Egcinizo wena. Uneduku umuntu esifazane la ekhaya ishuqulile noma enenwele zakhe nje right. Uyasa namhlanje. Uyathandaza uNkulunkulu ubhekile lapha ukuthi hayibo uPushabangu. uShabangu akekho ubona iNdiya lapha endaweni kaShabangu vele iNdiya akabonakala wathi bheka indodakazi yakaShabangu hayibo ayikho nengelo ezokhonza iyafika ithi hayi baba bekushoda enkonzweni hayi bekushoda abantu indodakazi kaShabangu ibingekho kodwa endaweni yayo ngithola iNdiya iNdiya mina leNdiya belishanga enwele ezinde ezingaka nengiziphe ezibomvu ezingaka kulalwa izolo hey man omunye umuntu kwavuka esaloni kwayoshintshwa lo muntu uMushabangu ungeke uyivume le nto kakho ungeke ujabule ekseni uthi unjani uNkulunkulu yena siyamthuka kahle sithi awusidalanga kahle yebo sithi thina wasishodisa yebo ngoba hayi ukuthi uyobe ngaboni ukuthi uzibani lo yaphela uNkulunkulu wazi yonke into uyobe bona ukuthi uzibani kodwa uyothi mangabe bheka athi akusiyena kodwa lengamenza mina ngimdalanga ngalendlela akaneliseki ngalokho mina ngimnikeze khona so kulesi sikole kubuyiswa zonke lezo zinto ukuthi yeneliseka and mangafunda ukweneliseka ngalokho uNkulunkulu akunikeze khona it means futhi usunganeliseka nangokunye ngoba ukuneliseka kuqala Samuel kuqala kuwe bese kuyakhula yebo uyabona mawuneliswe uwe yes kulula ukuneliswa into inikwa uNkulunkulu enye eza kuwe hey man uNkulunkulu angakunika u30 weneliswa u30 ngoba wenelisekile ukuthi uwe yes iBhayibheli liveza izinto ebhlungu kabi ukunganeliswa abantu bayolahlela ukunganeliswa ngoba bangena ezintweni abangena kuzo nje ngenxa yokunganeliswa bayishintsha nje ngoba befuna ukweneliswa and mase beqedile ukwenza lokho abaneliseke egcineni kunalokho bayaduka balahlekelwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlala la ekutheni umnyama uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi sibe inhlobonhlobo ufuna ukuvela lapho uNkulunkulu so leyo nto idala uNkulunkulu alahlekele naba belungu uqobo banenkinga uNkulunkulu akaze amdala umuntu onomlomo obovu akakaze nje uNkulunkulu yazi kuba uNkulunkulu wayefuna udala abelungu babe nomlomo obovu wayothi ezalwa nje bathi amanesi kwamuhle umntwana unenomlomo obovu akakazi nabo baya naye uthuke sebuka nje uNkulunkulu uthi wabovu manje umlomo to show ukuthi lesi spirit esila emhlabeni lo mubi usathane akadukisa udakhe kuphela udukisa zonke izizwe uyabona uNkulunkulu wayefuna sibe nembobo la enecici wayosidala sibe necici la efika nje amhlobise ngecici umuntu lamfaka icici uNkulunkulu wayokwenza ukuthi umuntu abe necici mina amacici ngwazembongolweni amacici nje ngwazembongolweni nenkomo ngoba ukuconduct umthetho wakhona controller ngesikhathi ihamba faka amacici la endlebeni okwajikisa athi so angazi abantu bona basuke benzela ini ngoba uNkulunkulu wala lezo zinto ukuthi isebenze kaningi molifunda iBhayibheli igolide uNkulunkulu nesiliva usinikile kodwa kuligqokeni kwaba inkinga yinye isimbolo esisala naye emzimbeni yiring
ukuba babone abantu ukuthi ushadile ayinasono kodwa konke lokho kunye kuyihlobisa kukhulunyiwe ngakho 1 Timothy chapter 2 ukuthi bangayihlobisa abantu ngalezi zinto ngoba ukwazi ukuhloba ngazo bese uba noNkulunkulu kunalokho uyalahlekelwa uNkulunkulu ngoba uqinisa ukhonza lezi zinto ngeke ngibekise nje ngento eyodwa eyadala uNkulunkulu athi abantu besifazana abathwale akekho umuntu onekhanda elihle nje umuntu esifazana uyabona mayike ayilungisa kahle inwele zakhe noma ngabe ungafuna ukumbuka mani nijika naye niyambuka nimbuke ngendlela amhle ngakhona manje uNkulunkulu lithi iBhayibheli mawufunda incwadi yamaKorinto oqala chapter 11 uthi ngenxa yengelosi uNkulunkulu uthatha udumo udumo liya kuNkulunkulu kumele wesifazana mboze ekhanda ngenxa yengelosi ngoba udumo kumele lithathwe uNkulunkulu angithi ngesikhathi sempraise umuntu wesifazana udumo lithathwa uyena so ngenxa yokuthi akalishare uNkulunkulu udumo nomuntu ingakho abesifazane athi abamboze ngoba bamunca udumo ingakho bathi abamboze bambozela ukuthi bangalitholi udumo lube ngolika mayeshukulu nje ukwazi ukuthi umuntu esifazane hey sesazazi inhlinwele zakho uthi waze wagqoka kahle uyabona ukuthi amdumisa udumisa nje ukuthi zinhle impahla ziyamfanela kuphelela lapho kodwa lokho ekhanda uNkulunkulu yenzela ukuba phuca udumo luya kuyena yedwa uthi ngenxa yengelosi kodwa lokho ukuthi abantu abakufuni hayi akunankinga kwamabandla kodwa ibandla likaNkulunkulu limi nje la ukuthi uNkulunkulu wabaphuca udumo abantu besifazane hayi no siyayivala mfundisi hayi no izwakele siyabonga nje ngakho konke osukukhulumile mhlambe nje nami to add a little bit kukho konke lokho kushilo ngiyakhumbula la sisakhuluma nani ukuthi futhi kulesi sikole kuno principal and uprincipal wakhona uyedwa and lo principal futhi nguye ophasisa zonke izikole ngoba kulesi sikole lesi nala isikole esikhuluma ngombuso kanti futhi maya kwelinye ibandla ufika uthole futhi esinye isikole still sakhuluma ngombuso wodwa umhlaba wonke unekole kodwa wonke lama branch lawa appointa embusweni wodwa ono principal oyedwa ogama lakhe linguJesu Kristu and futhi nguye yedwa ophasisayo kungenzeka kulezi izikole bakubheke bathi hayi akaphasanga lo kanti uprincipal usethema ebheka wathi uphasile lo kungenzeka kulezi izikole bakubheke ngathi thina singabantu bathi ayi uphasile athi uprincipal cha akaphasi ngoba phela kumele silawulwe nguye so nje bengithi angi-add nje just a little bit lapho ke ngithi kuya bit deeper nyana kancane endabeni yokugqoka ukugqoka khulumile umfundisi mina nje ngithi deeper ngizothi kumuntu ongakagqoki ke manje ukukhumbula uAdam wathi uma ngabe sensimini yaseEden onile wayibona ukuthi unqunu so nomuntu olalele this video azofika kule period le la njengoba ngikhuluma ngenzeka kube nawe ngenxa yesono wazalelwa kusona akwakamamukela uJesu Kristu angeke ngoxoxele awugqokanga ngoba kwasuka inkazimulo the time beyibona ukuthi kanti asigqokile ukuze ugqoke buyisana noJesu Kristu ukuze kuzobuya le yankazimulo eyalahleka buyisana noJesu Kristu isikhathi sisasekhona ungazi kuze kube late mhlawumbe angazi noma nawe namazi okugcina sivale khona la ngathi nje siyabonga iyona inkinga esinayo yokugqoka ngoba gqoka inyama qala kumele kugqoka umuntu angaphakathi nakho agqoka inkazimulo kulula ukubiza into yokugqoka mase inkazimulo isikhona nakho sayivala khona lapho igama lami ngomduduzi ngibonge nje kuba buntanda ngiyathemba futhi ukuthi uzophinda buye futhi nje kubuke ngazathi futhi sisazoba naye even though kwezinye ikhadi ngeke abe khona kodwa nje as long as sisaphila ngiyabona ukuthi sisazobe silokhu sinaye sishare zonke lezi indaba ezimnandi sibonge kakhulu ake sivale khona la siphinde sihlangane futhi kwi episode elandelayo amen.